Sanibonani bafowethu, liyaphila. Bafowethu ngifisa ke sixoxe nje kancane la. Ngendaba nje enhluphayo esenhlizweni yami. Yazi ngangibuke abafana abaningi cishe abangontanga bami nabanye abafana nje abasemuva. Ukuthi kubonakala ikusasa lethu lingathi liyaphela ngizathu nje iningi ezenzakalayo. Ningamangalisi estradini lapho, yazi estradini kuyoba ne distraction nje na uthi sakhuluma lokusenzakala obunye ngapha eceleni. Yabo, so yeah, I think into emfisa sithinde ukuthi kuyenzeka isikakhulukazi abafana abaningi abangontanga nabangaphansi kwami nabanye abangobrazo. Into engiye ngayinanzelela isikhathi sishintshile manje. Isikhathi sishintshile, akusafani nakudala ukuthi kudala kwakuthiwa ukuthi kuthiwa uyindoda kumele wesatshiwe ushaya abantu and all those things. Isikhathi sishintshile manje abantu abasahlonishwa ngokushaya abantu. Dala kwakuthiwa uyashaya uyinkinga nani. Isikhathi sesashintsha manje, umuntu usehlonishwa ngemisebenzi yakhe. Siyabona abafana abangakazi bashaya umuntu, bakhila imizi emihle, baba ngeemoto ezinhle, bashadile, banabafazi, ingane izinhle, yonke into right. Yisona sikhathi esikuso manje sokuhlonishwa nesokwenza izinto ukuze urecognize njengendoda. Ngoba ukushaya abantu manje akusafani nakudala. Ngithi kudala okusemakhaya le uyoshaya umuntu phinde uzitanasela ungaboshwa ungenzeki lutho. Manje washaya umuntu uyakubophisa, manje uzoboshwa. Liphuzu lokuqala leli. Iphuzu lesibili, ngiye ngaba nenhlanhla yokusebenza namaphala esikhathini esadlule. Nakuba ngazange ngisebenze isikhathi eside nama funeral phala, but that short space of time engayisebenzayo kuningi engakuzuzayo nengakubonayo. Ngabona usizi kakhulu olwalusenzakala. Abafana abangontanga ngibona ukuthi kuningi ukudubulana, into esasingayazi thina sikhula kuyadutshulwana. Uzokuthiwa umfana udutshule ngumfana ongumakhelwane wangakubo ekhaya. Umangale na ukuthi kwenzeka kanjani. Bafowethu, usizi lomuntu ophatha isibhamu ukuthi impilo yakhona is not a long term, it's just a short career. Uyasatshwa namhlanje lonyaka, lona unyaka ozayo awusekho. So abafana bakithi babengake bapheze nje into yokuphatha ibhamu lezi, bacabanga ukuthi mawuphethe isibhamu uyindoda. Bafocus kokuyikho, bakha imizi, bathatha abafazi, bayeke lento ekuthiwa kudliwa abantwana. Ayisebenzi leyo nto le. Bakha imizi, bavusa amakubo, benze nje izinto ezinhle. Enye futhi into eyinkinga kakhulu indaba abafana bakithi bayathanda ukudlala amakhasi. And lento yamakhasi ibadalele izitha eziningi, because amakhasi is like gangsterism, there is no loyalty. That's why ingekho emthethweni, ngoba uhulumende understand ubungozi nerisk ekhona ngalezi zinto zokudlala amakhasi namadayiza and so forth. Ngiyakhumbula mina my life from 2014 to 2016, 17 to 2017, close to 18. I was too much into lezi zinto zamakhasi nani. My life was a mess. Up until khona ibrazo ifirstborn yasekhaya. Unqo uthi kimi uyangibiza uthi mfana nami impilo yakho angeke ilunge as long usadlala amakhasi. Ngani siyambongela nje ethenga imoto, khona imoto ayithengile. I was going to congratulate him njengebrazo, you understand. Mamfika kiwe ngithe madoda niyathuthuka man, nenza ngane. Uthi angithi nina imali lidlala ngaya amakhasi. When I was sitting alone sengihlezi lapho engihlala khona,
sengi-analyze ngazibuza ukuthi am I winning in this makhasi or I'm losing, you understand? But when I was tracking back ngiyabona ukuthi impilo yami ibuyele emuva kakhulu ngamakhasi, because there is no win entweni zamakhasi lezi namadayisi. You can win 10,000 tomorrow, kusasa you lose that 10,000, the next day you lose 5,000, the other day you lose 2,000, the other day you lose 1,000, and then you win 9,000. You are happy like you won. But if you calculate imali osuziluzile through that thing, this is not a win, it's money back, and it's still not enough. We understand? So umfana nje osafisa ukushintsha impilo yakhe akaqhele ebugebengweni, angathandi ukuphatha isibhamu, angawuthandi ukuphatha ummese into yokugwaza abantu, asuke kulezi zinto lezi zamakhasi namadayisi, into nje ezinokugembula phakathi. Zama impela ukuqhela kuzo, even into zamabhethi lezi, because they keep on giving you false hope. That's why noma ungaya ekhaya kini or in your surrounding, ungathola ukuthi there are thousands or hundreds of people obaziyo abadlalayo lento zama gambling nani, but akekho even oyedwa ongamkhomba ukuthi is successful through that. That's why ngesilungu bathi the house always win. Which is the house? Who is the house? Yiba abanikazi bazo lezi zinto lezi zemshini nani. Uyabo? So after ibrazo ithi kimi imali yakho angithi wena uyifaka emakhasini, mase nihleli ngicabanga ngibuka ngabona ukuthi no lo muntu ngitshela iqiniso, because into yokudlala ama gambling iyafana nomuntu othatha ama drugs, because now you are captured. A day without playing, kuwe inkinga. Usufana nomuntu obhema ama drugs ukuthi you need to do it. You need to do it. Noma usemsebenzini ingqondo yakhe ayikho emsebenzini. Usemsebenzini ngoba udinga imali yokuya lapha uyodlala. Mangikhumbula uma wengane yami endala. Sahlukaniswa iyo lento le. Because ngase ngisesigabeni sokuthi ngase ngize ngithathe yakhe imali. Ngase ngisesigabeni sephara sort of. Because ngase ngikwazi ukutshontsha imali ukuthi ngiyodlala. Ngidlale ngeyami ngidlise ngiqede ngitshontshe neyakhe nengane yakhe. Ingane ithi mhla igula imali ayikho. Akazi ukuthi imali sengintshontsile mina mhlambe ngitshontshe ikhadi ngayokhipha imali ngadlala. Didethu ufuna ukukhipha imali for ingane, imali ayikho. Idliwe ngubaba wengane egembula ngayo. Uyabo? So it's very important sizikhulume lezi zinto bafowethu ngoba siyakha la. So soon after ngishintsha, and then I started seeing the light. And then ibrazo yangibiza yathi kimi, hayi mfana I'm proud ushintshile manje. Ngiyabona mbondo oqala, moto esibili, moto ngithi uthi kimi you were captured. Angithi wena ububambekile lapha. It's a trap, usathana uyakubamba ukuthi akudelay impilo yakho. You understand? So umfana nje osafisa angifuni ungilalele ngengqondo yakho okudaza inkani engakusebenzelanga for the past 10 years or whatever years. Angeke vele ikusebenzele inkani, azange ikusebenzele for the past years, so angeke ikusebenzele namanje. Lalela and get umsoco wale ndaba le. So liyashandisa bafethu gambling, abantu abazama ukuyi-avoid. Okwesibili sengivala, abantu abayeke ukuthanda ukuphatha ibhamu. Isibhamu bafethu masidalwa sidalela ukubulala. Mina mangikhuluma into engiyaziyo from experience, sizenzile zonke lezi zinto siyazazi. Isibhamu sidalela ukubulala isibhamu. Sidalo nje saso masisenziwa senzela ukuthi sikwazi ukubulala umuntu. So ma usiphethe wena isibhamu, noma ungathi wena usiphethe awubulali, kodwa usayinile ukubulala ngoba uzothi ma usikhipha lo mkhiphela sona phinda dazi inkani. Yini sekumele uyenze manje? Ngoba udazi inkani awazi wena ukuthi uphetheni, uthembeni ngoba edazi inkani. Wena ingqondo yakho mengathi hayi mina isibhamu lesingasidinga ngisidingela ukuthi ngingabulali ngaso, bese usibuyisela. Ulwana uzahoshe sakha kubulala. Iphelile impilo yakho kanjalo. O uzoboshwa uyobhadla ejele. So it's very important ukuthi understand ukuthi impilo yakho mawuyakha udinga
ukuthi uzipositione uzibeke kuphi. So it's very important ukuthi sizikhulume lezi zinto. Ngiyabonga abafowethu emakhaya nisale kahle.